Lafika usuku madoda lokugubha u-50 years kaMthombeni. Hawu sukani madoda bafethu, ithi iqala nje into samukelo laphayana uMangwabe ngoba phela uyena ohlele yonke lento le, ngoba niyibona nje uthi ungena uhlangabezwa abantu abasinayo, idekho yinhle, abantu bahle, iy'gcuthwane nabantu abaminyiwe baqala ukungena kusukela ngo-4 kuze kube u-5. Nangempela-ke bangena ngokulandelana kwabo. Kungena iy'ngane, kungena amakhosikazi, ngoba kumakhosikazi okuqala nje ofikayo uMayeni. Ufike nje emva kwaMthombeni, uMthombeni ufike kuqala, ufike ngo-5. Kwase kungena naye futhi uMayeni ungene ngo-5:10. Naye futhi uMacele naye wafika ngazo lezo y'khathi. Hhayi uSinesi siyambona naye, hhayi cha, eshaya iblazer yakhe lapha nesigqoko madoda. Sukani madoda, eyi hhayi bangena madoda umnini laphana nowakwabo laba abancane bakubo. Siyambona laphana kuthiwani uSibindi, lo mfana lo abana basele kuphumelele bafethu. Le ntwana le, anyways ifike nayo siyayibona laphana bafethu ishayile isuti. Angazi yona leya suti ayigqokile ngikhathi ithi ngesikhathi bexabana laba abawu-2 mabengani bakhe afuna ukubahlukanisa ngoba insuti yakhe wayengafuni ukuthi ibe namachaphazelo. Madoda lo mfana lo, kodwa kukhona kusihlekisana ngicabanga mhlawumbe uhamba naye lo sisi lo, yambo. Hhayi lento la siyambona naye madoda uMpilo. uMpilo hhayi angiqede. uMpilo into angichaza umncane, kodwa she carries herself as a queen. Yabona nje uyibona nje yena ena-25 and above, lapho una-30 ka-30 something, and yabona uyambona ukuthi uphansi kwesandla samakhumalo. Uyayibona indlela ayiphatha ngayo ukuthi okay ihamba kanje into yakhe, yabo. Hhayi naye futhi uhamba lapha mayefika usuyihamba nosisika wakhe uMakhumalo. Abasafani kanje. Hayibo, hhayi inswebu iyona ngqo. Anyways u-MC lo mfana u-MC yazi unenswebu. Mhlawumbe nje lokudwa lolu hlelo lolu. Kodwa-ke aqale kahle uhlelo bafethu, and avule ngokubingelela bonke abantu abakhona, iy'gcukuthwane, abahlonishwa, yabo. At that time uMseleku yena is not happy ngoba uthe efika uthi angawabona amakhosikazi akhe. Uthi yabona izinto ezenzeka kanjena ngoba bekade elindele ukuthi uzothi efika bekhona. Kodwa manje ibona yena oselinde bona. Iyona-ke into emkhathazayo le ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube uyena olinda bona ka-understand, yabo. Ubani ongekho lapho? uMakhumalo noMangwabe. uMacele noMayeni bakhona, yabo. Alright-ke shapho-ke. Babingelelwe-ke nje komndeni-ke, kubingelelwe kaNkulunkulu uMacele, kuze uMayeni imindeni nangemindeni ibingelelwe, nabo laba abangekho. uMseleku ayimphathi kahle kodwa indaba yokuthi umndeni wakaMayeni bakhona abantu, kodwa abantu abadala endlini. Shuthi mhlawumbe ngaba abantu abamzalayo uMayeni, mhlawumbe noma omkhulu thizeni, abantu abakhulile emndenini ebona abangekho. And ayimphathi kahle ngoba ithi itshengisa ukuthi abamvaluyishi kakhulu, noma abawuvaluyishi umshado wakhe. Of which I don't know, singaba opinion yakhe, yes, but I don't think ukuthi kunjalo. Ngaba ukuthi nje abantu abadala bazange bezwe phela uma usukhulile indaba yokuhamba uyojuxuza siyona into yakho, yabo. Anyways siqhubekele. After sebingeleliwe-ke, hhayi kwaqala sekubiza abantu abazokhuluma-ke for each family. Kusho ukuthi kuzokhuluma mhlawumbe Acele, kuzokhona abazokhuluma lobani, khona abazokhuluma lobani. Hhayi ube kanjalo umcimbi. Hhayi akafike lenye i-2. Ngifuna ningizwe kahle, akafike lenye i-2. Izofika nayo. Madoda wona bese abantu abafuna ukubukwa. Hhayi uyabona nje bese abantu abafuna ukubukwa. But you know what, eventually gcine sebefikile. You will not believe esikhathini. uMakhumalo ufike ngo-8:30. Past 8 abantu bafike ngo-5. Past noma kuthiwa usu-late kangakanani, but not 3 hours. Not kuyinto obukade wazi ngayo at least maybe 2 months, 3 months before yenzeke. You can be late angiphiki, kodwa not 3 hours. uMangwabe-ke yena wayefela ngo-8:45. Ifike siyicothozelwa naye intokazi yakwabo. uMakhumalo yayajustify indaba yakhe ukuthi yena ngokwakhe u-right, ufike isikhathi esi-right. Ngoba ukuthi uMseleku yena uyibuka ngendlela ayibuka ngayo ngoba uhlezi uwumuntu obona ukuthi uma ungafika isikhathi sakhe ube late. Uyibuka kanjalo nje uMseleku into mayibuka, ayibuki ngenye indlela. Kodwa ngokwakhe uthi bade right ngoba befunela bemuhle. And
beautiful she was. Ingubo yakhe ibinhle. That we won't take away from her. Nangu naye ulento la bekade esho naye uMangwaba ukuthi ebekade enohambo olumphuthimisayo kusalanda imndeni indaba yengubo kade umuntu elungisayo seamstress or something ebekade ngayiqedile. It was kind of a lot. That's why she was late apparently ngoba kukude ekhaya la ehlala khona kubo elanda umndeni wakubo yabona kusho indlela beyiqaqene. So anyways ke kwabakhulumile I must say man ungikhulumele kamnandi uAbongwe indlela akhulume ngayo. It's like she wrote some sort of a poem of some sort. She spoke very well and ubaba wakhe uzomncoma ukuthi hayi cha ukhulume kahle bandla uAbongwe uyayibona into yakhe ukuthi beyiqoqekile. Owesibili kubantwana okhuluma bade kumele akhulume beku umfana lomncane umningi bandla umfana akazange aqedela nemisho emibili usayabehleka umfana uyakhala kwafika umfowabo ke la ezomduduza zakhe. Yazi umuntu abade ngemindlela uzokhuluma uSneh mafethu uSneh mhlambe yabona benamazwana naye kodwa bayafanele ke nomnini naye bezobihlika sikhala sonke yakhala nami ngiyakhala yabo. Hayi umfana ke wangakwazi kusaqeda ispeech sakhe wangenelela ke la umfana lo ubani lona uMpumelelo washo ukuthi ke umfana akakwazi uqedelelanga ngoba phela ubaba sesigamekweni sakudlula ebhedlela bekade aphathekile eqinekile kanjani yonke lento le bekade njani of which it was all facts and sokunesikwazi lokho. Umfana uphambo ke yabona bafethu umfana kaMseleko umfana hayi uqale ngokuthi ke yena waziwa ngokuthi uyibhubesi ubaba bakhumaza ukuthi uyibhubesi ngoba umthetho mayobeka ke umuntu omphikisayo Mpumelelo bafu usuyibhubesi wena manje bhubesi bafu usuyibhubesi wena qale lapha indaba waqhubeka futhi nakhona wakhuluma mind you lo muntu uzuyasho na ukuthi ebekade enga preparanga lutho ebekade engacelanga ukuthi akhulume kuukuthi ke kumele into isephambi kwakhe kumele akhulume hayi akhulume ke asho nanokuthi into eyenzakalayo kube khona izinto ezenzakalayo la kunomcimbi esikuwona ezingamphathi kahle yabo. Uwabuye wathi nenza indaba zasekhaya and wonke umuntu angakuthanda ke lokho abakuthanda ngokubili ngoba baphawulile ngendaba yebhubesi baphikisa amakhosikazi basho ukuthi hayi asiyazi mhlawumbe into yakubo yalapha ehlala khona phela noma wakhe kodwa nje abayazi ukuthi indaba zomabhubesi yonke leyo ndaba yazi. Okokuqala okwesibili basho nakhona ukuthi ngendlela akhuluma ngayo ukuthi adalule into zasegcikeni ekhaya emcimbini okanje ngoba phela kahle kahle uzobungazwa la kuzela ngizoquliswa abantu amacala uma uzobika into angayithanda umuntu kwaba isimo esikanjalo. So ileyo nto evele yabona this was just the highlight for me ngoba nami Seleko uzuyasho ukuthi umfana hayi cha uphume endleleni ngalento ayikhulumile no Abongwe naye washo ukuthi hayi uphume endleleni ngalento ayikhulumile umfana noSneh washo futhi the very same thing. Everyone was just dissatisfied ngale comment ayishilo bakuveza ukuthi abayithandanga indlela akhulume ngayo indlela ayibeke ngayo into and bese ngeke sidingo sayo yonke lento lena ngeke understand ukuthi why kodwa ubaba wakhe masechaza yabona who's to blame in all of it behavior yalomfana lo ubaba wakhe akekho umunye sesingasho sikhuluma esikhihlisa amagwebu sesumfana ingane ithola imentality from la encela khona and incela kephi kuyisa ngoba phela ithola yisa yonke lento le ukuyitshela ukuthi uyalingana noyisa ngoba ubaba wakhe uyayichaza ukuthi hayi umfana uyitshela ukuthi uyena ongaphezulu kanje uyena owenza izinto kanje ngoba kuukuthi uyitshela ukuthi yena kufanele abe aphole into order amakhosikazi akhe ebe naye kufanele aphile impilo yakhe ufuna uphile impilo eziwu2 ngesikhathi esisodwa into engeke iziyenzeke. But in a nutshell, that's just what happened. Idrama nje ibangwe lo mfana uMpumelelo. Other than that, it was just the wives coming late. But other than that, bekukuhle, bekade yonke into nje bekade top notch. I don't wanna lie. Yonke into bekade kukuhle, ku-decorate kahle, abantu begqoke kahle, i-theme bekade right. Sibonge kuMangwabi. Uyena oyenzile phela lento. Uyena oyenzile bengalindele ukuthi hayi angakhipha unyawo kanje. It was quite beautiful. Beautiful. You know what? I know. Samhayisela uMthombeni ngiyazi phela lelo hlelo ngiyacanga le episode ya last year. Shuthi by this say we could be 51 years old. Probably. I think so. Yeah, 51. So thank you so much for coming through to my channel. My name is Azad. Do not forget to subscribe. So khuluma ngabanzi ngokunye. Sibone ukuthi sigcina sicubungula ke episika kuphi. Yayibona indaba. Ziningi into ezidlalayo bafethu. Right, we'll see you again next time. Thank you.